Asifana nento. Gameni likaYise, iNdodana noMoya oNgcwele, uNkulunkulu wethu onamandla, onomusa, onothando. Size la phambi kwakho, sikhuphukele entabeni ukuba sizolalela ukukhuluma kwakho. Sesiyabonga-ke Nkosi ngokunikela abantwana bakho abawulethile. Kahle kahle bagcwalisa izwi ngoba wena Nkosi waba umnikelo ngaphambili kokuba thina senze umnikelo. Sifundise futhi Nkosi usuku nosuku ukuthi umnikelo uchazani. Kodwa sikubonga ukuthi wena qobo lwakho waba umnikelo. Ukuba umnikelo wakho kuyasifundisa ukuthi nathi kufanele lokho siphe khona sinikele ngakho. Khulekela Nkosi-ke ukuphela kwale nkonzo, khulekela Nkosi isiphetho sale nkonzo. Khulekela uhambo ozohanjwa abantwana bakho, abanye bayeduze, abanye bayakude. UNkulunkulu wethu wena uvama umusa, iba nomusa. Ulethe udumo nenkazimulo egameni likaJesu Kristu iNkosi. Amen. Uma qondana naleso simemezelo, bese kuba uPostoli.